Here's Ngizwe Mchunu challenging Somizi to urge homosexual guys to stop buying imvunulo from Gwamaimai guys. Here's the video of Ngizwe Mchunu challenging Somizi and calling him all the names that you can think of guys. Here's Ngizwe Mchunu. Namanje ngithi mina mangiphila mina ngizomela kwaMchunu. I don't pretend. I don't do anything. I'm straightforward. Somizi ngibonile you act. Ngithi mina njengamanje I'm challenging you. Somizi ukuthi ucele izitabani zakho ngoba wena umoshe izwe ukwaze uhamba uyozana wathandana wazi wena umuntu esifazane enqunu wazi indoda inqunu ngeke sizwe ngawo phezulu komhlaba wazozana ingane wenza konke okwenziwa indoda nesifazane waphinde wazokwenza amana angavumelekile phezulu komhlaba Somizi thetsheni izinja zakho uyikhuze zixolise ngaphekwa lokho uma izingexolisa izinja zakho niphume ibhodwe lenu sesibongile ngakho lokho masike sambona oyedwa wenu efaka imvunulo kaZulu ephethe isihlangu sikaZulu efaka umqhele kaZulu mina njengongizwe umlando wakwaMchunu suka manje noma noma nihlangene khona nathi sobe sikhona la noma nihlangene khona nifaka imvunulo kaZulu sobe sikhona uchithe ngishayo yocaca ukuthi ubani umdala ukukhona eqala I'm declaring this statement as the president of the Bhinqa Nation to say that izitabane they must fuck up. You must create your own not in this country, not here. I am the president who decides. That was Ngizwe Mchunu trying to deliver a short message to Somizi guys. I don't know what's your opinion on this one. You can leave your comments down in the comment section sharing your opinion guys, and don't forget to subscribe and turn on the notification bell icon in order to be the first person to know whenever I upload a new video. Once again, thanks for watching this video. I'll see you in the next one.